Ngiyafika-ke egameni likaJesu. uNkulunkulu aphila egameni likaJesu Nkosi yamakhosi. Khela emadla emongcwele uma uyophakamisa. Ubuke esithweni nengilosi. Uke bese kuyakhala. uNkulunkulu onamandla esezulwini. Uyakhulekela Jehova. Ngabe buhle bagumbele emana omhlaba. Phakama ingilosi phakama esithuni. uNkulunkulu wezulu. Ngilapha Jehova Nkosi yamakhosi. Uyakhulekela mlamlelo. Ngifikele Nkosi yamakhosi. Ngifikele ngilosi. uNkulunkulu wena uyaphila. Ingilosi tongalela kwathi khanyisa divula ukhanya. uNkulunkulu amandla. Yabo uyakhulekela. Nkosi yamakhosi. uNkulunkulu wasezulwini. Uyakhuleka Jehova. Ngaba izingaba. uNkulunkulu amandla esezulwini. Ngiyakhuleka ngaba izingaba mkhulu yesabeka.